Nini bekwa yini? Ufunani kulenze unga-allocate-wanga yimina njengo-house call. Lo, urumza wakho mina. Bize ufika. Uzokutela phansi, uhlelelana ukhetha sona isipoke singekho. Yini inkinga yakho? Nazi itulo zingaka. Mzizi. Uphi? Yeka lento yenzayo manje wosala. Mbiko. Mzizi mfethu. Wenzani manje? Ungobese mfethu Mzizi mfethu ungilethele enye ibhari la mfethu. Unamanga wena. Le bhari mfethu iphethu Albani. Musu ungitshela into leni ngasiphakuze lo Albani. Nawo lo Albani Mzizi. Akusiwo Albani kuphela. Khona ne full shikini Mzizi. Ishoda ngekhanda Mzizi mfethu. Asudle Qondile. Anusabela unamaqanda ngale. suka nini madoda. Qondile. Asiwudle Mzizi woza Mzizi. Ibhaliwe uRosebalo. Rosemary chicken. Ntwana yami. Mzizi. Apito. Hey, no, Johnny. This is Untuk penjualan ke bau lah. Tidak, teman-teman. Yang sawah mari sosial. Andi kona. Sumpah. Pasal dalam la electorate terukuthi kuneshow admin. Manje ngidinga imali ngu-250 because ku-500. 500 to get admin. So ngidinga mina imali ngango-250. Ni admin. I-trip ye-escort, i-lecturate isitshela kanjalo. Awu nokuthula ungasho ngani kodwa mama. Ngicela ukuhlupha. Awungihluphi kodwa kusasani uyazi nje nawe ukuthi mawukhuluma noBiggie ukhuluma nomuntu wemali. Uthe ufuna imali? 250. Awu nokuthula. Bye. Nokuthula. Hayi, inkosi yami. Hayi. Hambi mali yami. Mana manje uzohlukanisela nani Sisolo 50-50 imali, 50%. Imali ngoba 50%. Ngoba imali iningi kanje u50 uzowenzana u50 imali iningi kanje. Half 50-50, half. Wena uzothola half nami ngithola half one. Ngeke ngayitholi leyo mali le. Ngizokwenza isilo sengubo uyayibona lento ne? Izongena. Khuleka uzoyithola. Hayi, phosana phansi. Lalela ke phezulu. Sengiyayidinga ke le nto lena ke manje. Nami ngoba ngigize la, ngizokunisela yona la. Ukhahle impela ke mfana. Letha lokho khona lapha, letha khona lokho khona lapha. Ungasayibanga. Sekuze manje bona abantu abaningi ukuthi senzani lapha. Hamba. Hey, angithi ububhekele. Hamba.